vele ngisho abazalwane. So yekela ukukhuluma manje ngesimo sakho, uqale ukukhuluma iqiniso ngegama likaJesu. Kodwa ivesi efisa ukufundela lona uZaga 28 verse number 13 sengiyathandaza. Uthi Uzaga 28 verse number 13, ofihla iziphambeko zakhe akawuphumelele, kepha ozivumayo azishiye ukuthola imbazalwane. Ofihla iziphambeko zakhe angeke aze aphumelele. Mhlawumbe sekuyisikhathi ukuthi uma sizokhonza nabazalwane abakhululekile la enkonzweni, asinabantu abafunda ukungayifihli iziphambeko. Isiphambeko sifihlayo silimaza wena. Into hamba nayo uyifihlile ifana njengomuntu ogwazwe ngomkhonto wangakhishwa umkhonto kuyena. Izitha zakhe noSathane makafuna ukumzisa ubuhlungu bafike banyakazisa umkhonto. Angiphinda ngizwane. Umuntu ohamba nezinto ezifihliwe ufana njengomuntu ogwazwe ngomkhonto wangakhishwa umkhonto. Isono azange wakhuluma iqiniso ngaso, awuthola ukusizakala ngaso. Funda ukukhuluma iqiniso ngendlela ozizwa ngayo, ukhuluma iqiniso ngeziphambeko zakho, ukhuluma iqiniso ngendlela oyiyona. Likhona bazalwane. Ngikhumbula owesifazane wabanje ikhotho lokuphila uthi uJesu nami angimlahli kodwa hambe wenze njani? Uma uza kuJesu, uJesu akamlahleli umuntu ngaphandle. Kodwa uJesu uyamlapha akhiphe nomkhonto ogwazwe. Saba nje kunomkhonto osagwazwa ngayo. Manje uSathane uyadideka ungasifana sifakaze ngamgwaza nje lo muntu. Kanti saye ekhoneni salashwa. Lashwa namhlanje niyabizwa bazalwane. Lapha impilo yakho, lapha umshado wakho, lapha ifemeni yakho, ungaphindi ukhona izinto ezifihlile niyabizwa bazalwane. Ngoba lezi zinto ezifihlile kuBhayibheli, ofihla iziphambeko zakhe ngeke azaphumelela. So mawuzokhululeka, funda ukukhuluma iqiniso. Nabanye leadership la isonto mhlawumbe sebeyifundile la